Uwelile Mchunu ukhwele wadilika kwiBliss. Asikubingelele siphinde sikwamukele kanjani kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo. Mengabe umusha siyacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona amavidiyo amasha namaclip asiwafakayo kule channel. Uwelile Mchunu undaba ezithu kaphakade kaGugi konke igugizisa zakhe ukhwele wadilika kuma Yogathi umculi kaMaskandi ngingathi embuza ukuthi wema Yogathi njengoba nje uthi usunentombi engabe iyakuthanda yini. Uwelile Mchunu vele wawubuza loyo mbuzo ohlabayo ngempela ke kuma Yogathi ngenkathi ke uma Yogathi emsendela isithombe enentombi yakhe. Abantu abaningi kusoyibonile lo video kodwa thina ke sokudlalela iclip na kanjani uyizwele na kanjani ke uwelile eshiya engalazi kuma Yogathi ephinde veza nokuthi ke uma Yogathi uze waqulwa lapha ke emncwabeni ke kaSicebo ngeweekend. Kodwa ke angakhulumi kakhulu nansi iclip esihlanganisile zizwele. Kabi yami ayirayithi lengane irayithi impela inkinga iyakuthanda yini cha irayithi impela ke le iright kufanelene nje futhi manje izofikisha lapha iyo niyakuthanda yini phela ngifuna uphinde ugileke ngoba ugile ubingelela nje uyabo athanda mawala uthe mase segilile ubingelela wasuthi ulimele othandweni iyakuthanda lengane. Ala kuyibuze mayogathi ungatha kwidiesel lengane ungakaliboni uthando lwayo ayiningi mayogathi imali akutshela njalo agibise nje emotweni yakho akutshela qala ubone ukuthi yakuthanda yini ithini ngisho okhomba ukuthi yakuthanda siyakuvakashela ini right ke futhi le uyayibona nje lenye inde engidabulise beqhula lapha emncwabeni uyabona nje uthola nje umuntu ezokugquba ke manje izokuthatha lengane kubebethe izokusiza nje iqhubo uma uye emcimbini ifike ikufaka lapha stage ukule sibona lapho kuyakuthanda ingasenyeshi ngawe hambe nawe emcimbini mase ugibele stage ayiqukule phela njengo baby ilekelele phela iqaqe noThayi cishe washone lapha so10 time ukuthi ubona ubupho ngakabani Thayi sabathi abantu manje umuntu lona uElvov yakubukelela uElvov uqaqa ngani ngobhozo ngoba noElvov na ingane ayikaqaqeki beka qoqanga ngabomli yangalo vele iqhumile ayiqaqekile.